umoya endlela kade uyiwona nemvula bekwenza ukuthi bame ngenyawo kuze kuse awu amen. So bekuserious kakhulu ngishilo ngathi hawu imvula engabikwanga engaka izolo ingithuse kakhulu imvula kaza engazange ayikho ngisho kwi-internet uma uyigooglisha, but izolo kube nemvula engidide ngisendlini la engilele khona ngathi hawu yazi yankulu imvula nomoya kanjalo. Nje understand ukuthi bekuzidlinzwa ngezwi kodwa at the same time nomoya bewubalekelela. Ingikhumbuza kudala ukuthi uma kungenzeka kukhona umuntu owayekwazi ukuba kudala thina esasindiswa ngama-90s 1996 ngamukela uJesu ngina 14 years. So uma sisindiswa ke sasahamba intaba zangempela, hayi intaba yasendlini yokukhonza kuthiwa sentabeni kusho endlini yokukhonzela. Wawusahamba entabeni, hey akekho umuntu owayekwazi ukulala entabeni mawuye emthandazweni. Ngenxa yokuthi lapha entabeni ngiyanjalo kundosi ukuthi lento ade isho ukuthi ukudlinza ngezwe ngapha nomoya iwona adubalekelela egameni lika Jesu. Manje impostoli I remember ukuthi masentabeni wawuthi uma umile uthandaza uvala amehlo ukhuleka uzwe ngazuthi ngathi makwathi khwasha athi uSathane inyoka ke leza athi inyoka ke lezayo ngala uyothanda ngegama lika Jesu Kristu ubujika ubuya ngala ngathi akekho umuntu wayekwazi ukulala entabeni, akekho. Kwakuze kuse ukuthi gelekeqe ungazange uzame ngisho kancane ukulala. Kwakumnandi ke kwakusinikeza amandla ngezikhathi zethu ukuthandaza entabeni, and even kuze kube namhlanje sibonga amandla kaNkulunkulu esawathola emkhulekweni wentaba. Awu amen. Somebody shout amen. Asingene kuyizwi lenkosi namhlanje ebusuku. This is the book of Numbers, Numeri, chapter number 10 esufundile verse number 29. uMoses wayesesithi kuHobhabi noma uHobabi ngesizulu, indodana kaYisezala uyisezala uRehuyeli umdiyani. Thina siyasuka siya kuleyo ndawo inkosi ethe ngizalinika yona inzuzo yakho ngokuba uJehova umbekele uIsrael okuhle. Kodwa wathi kangikuhamba nawe, ngizakubuyela elizweni lokuzalwa kwami lezi hlotsheni zami. Esinye isizulu esengisifunda la esithe ukuthi awu amen. Somebody shout amen. Now bazalwane, uma sichecka uchapter le verse number 29, kunama chapters amaningi when I did the start impostoli ngalo baba lo okuthiwa uHobabi noma uHobabi. Ngithema ngenza study ngathola ukuthi la kuNumeri la sifunda khona u10 verse number 29 kuthiwa indodana kaRehuyeli okungu uJethro umkhwekazi kaMose. But amanye ama chapters aveza ukuthi uHobab uJethro, kodwa amanye athi indodana kaJethro. But ke mina ngicela ukuthatha lena ethi uJethro lo uHobab. So now uJethro kuthiwa uHobab lo asimbize ukuthi uHobab lo Hobab. Umtshele sethu ukuthi kuyakhulunywa esontweni awu amen. Mthilo sethu uzothi uHobab lo Hobab. Now uma ke uthi uyachecka ke yena uHobab, number 1 kuthiwa wenza izinto eziningi kakhulu. 1, you remember uma uMose esuka eGibhithe sebulale
waqala wabulala umGibhithe and then wafika kulwa umHebheru nomHebheru wafike walamula ngesikhathi elamula kwakhuluma umHebheru lokadelwa nalomunye wathi hawu sewufuna ukungibulala njengalo yamGibhithe kanti uzolamula namhlanje sewufuna ukungibulala njengalo yamGibhithe wambulalayo kuthi uMose wayeseyazi ukuthi ngathi lolu daba seliyaziwa lokuthi wabulala umGibhithe wayese eba nento ethi ngiyawuba yini phambi kwaFaro na kusho ukuthi uFaro uyawungidestroya ngenxa yokuthi ngibulale elinye isakhamuzi somuzi wakhe. Now iBhayibheli ke bese lithi wabaleka uMose mayibaleka wafinyelela kwabaMidian but wafinyelela endaweni la khona okwakunamadodakazi akwayenamadodakazi amathathu uJethro ayisemfuleni ekha amanzi ngiyadlula nje lapha and ngesikhathi esemfuleni akha amanzi kuthiwa abe ehlushwa ngabafana and abafana babe benza ukuthi badelay ufike ekhaya bethi mabekha amanzi bewathwala abafana bafike bawathule bethi siqomeni bethi laba haya siqom thina abanye abantu bezinye izizwe bethi asinendaba nalokho siqomeni kuze kuhlwe kwalala behlukunyezwa ngabafana usuku nosuku kanti kuzoqhamuka uMose baleka uMose baleka wabona lamantombazana ahlushwa ngabafana wasondela eduze walwisa noma washaya abafana mayishaya abafana wayesekhela lamantombazana amanzi wathi wahamba abuyele ekhaya mayifika ekhaya uJethro wathi sengijwayele le routine ngiyazi ukuthi akwenzeki nibuye ngalesi sikhathi kwenze njani namhlanje nashesha nabuya kuthiwa ayisethe amantombazane kuqhamuke emunye nje umuntu wesingamaziyo wafike wasiza kubafana abahlale ngine question ethi hleze babe ngabiki ukuthi bahlushwa ngabafana lapha nemthonjeni kodwa mhlabe buya eli kuthi ubaba uJethro wabuza kumadodakazi nabuya eli kwenze njani bathi khona umuntu obelusizo namhlanje ofike washaya abafana abahluphayo saseke sesishesha sibuya namhlanje namanzi sikhelelwe uye ukuba sibuye size lapha namhlanje and iBhayibheli bese lithi ke wayesethe uJethro uphi lowo nimshiye phi kuthiwa bathi simshiye khona la size khona ngathi ngiyamuzwa uJethro akashiwa umuntu olusizo nomuntu okusizileyo. Oh come on somebody shout amen. Wathi uJethro buyelana emuva hambani nomlanda and kuthiwa bahamba bayomlanda uHebhop lona awami somebody uyena lo esimkhuluma ngayo wathi hamba nomlanda bahamba bayomlanda babuya naye mabebuya naye wamenza elinye impostoli ilunga lomndeni ngenxa yokuthi usize abantwana bakhe kuthiwa akagcinanga uJethro ngokwenza omlinye lamalunga abo kodwa kuthiwa wamshadisela indodakazi yakhe. Oh somebody shout amen. uZiphora wagcina ke manje sengumndeni. Awu amen awukho la ekhaya nje sethuza ukuthi wagcina sengumndeni. Now ke haya makha shathaya uHobhabhu wenza njani number 1 ake sikhuluma nje izinto mhlawumbe ezingaki ake sithinte nje ezintathu ngoHobhabhu. Number 1 uHobhabhu wafika oqala waba ne valued hospitality ayitshengisa kuMose. A valued hospitality indlela amamukela ngayo
wamphatha kahle. Number 2, uHophaphu, he saw and acknowledged God's power. Ingathithi wayekade khonza uNkulunkulu emkhonza small letter G. Kodwa kuthiwa ngesikhathi sekuMose selanda abantwana baka-Israyeli eGibhithe, kuthiwa wezwa uHophaphu wezwa ngeyimangaliso ezenziwa uNkulunkulu ngoMose eGibhithe. Kuthiwa washiya lo nkulunkulu wakhe small letter G, God, lo nkulunkulu omncane, amkhonza wa-acknowledge amandla kaNkulunkulu owasebenze ngoMose eGibhithe. Wayesethi-ke akusamele ngikhonze lo nkulunkulu omncane, kodwa sengikhonza uYahweh. Sangisuka kulo nkulunkulu engimkhonza isikhathi eside, kodwa engaperformi lutho, engaletha amandla, kodwa ngizwe ngalo nkulunkulu eGibhithe owenza imimangaliso nowenza imihlola. Wayesethi lo ngiyamshiya, ngi-acknowledge lo yankulunkulu ohamba noMose. kuMose wabona uNkulunkulu ngaphezulu kwabonkulunkulu abakhona. Wayesethi uYahweh uNkulunkulu wakho. Somebody shout amen. UHophaphu kwesithathu, kwathi mase behamba ehlane besendleleni ehlane, kuthiwa wabona ukukhandleka mpostoli kukaMose. Wabona izinto zonke ehlele emahlombe kaMose. Wayesemdonsela eceleni, wathi woza ngapha uHophaphu lo, wathi sondela ngala. Wayesethi sengibone ngathi isisindo somsebenzi owenzayo siyasiba kukhulu, siyasiba too much. Wayesethi khetha abanye abantu abazokulekelela, khetha amadoda azokwethula umthwalo, khetha amadoda azokwenza something ukuze zonke indaba zingezi kuwe, kodwa kube khona indaba eyidilwa yilamadoda awakhethayo awu7. Kuthiwa uMose wayithatha i-advance kaHophaphu. Akadumile ngalutho eningi, kodwa udume ngalezi zinto ezintathu engiyibekayo. A valued hospitality. Number 2, he saw God kuMose emkhulu kunoNkulunkulu akade emfica uMose emkhonza. Number 3, wabe sebona ukukhandleka komuntu kaNkulunkulu, wam-advise ngokuthi akube khona amadoda amlekelelayo ukuze isisindo singezi kuye sonke. Kuthiwa lento ayenza uHophaphu, apostoli engathi imfishane into message yami, yenza ukuba uNkulunkulu amnake. uNkulunkulu futhi besenze njani? Esonta bevula amehlo ambhekise ngakuyena uHophaphu. Namhlanje muzi waseRichards Bay nenza into enhle ngokwemukela uNkulunkulu ophezu kwempostoli. Njengoba nimemukele ngendlela nimamukele ngayo, ngicela ukumemezela ngithi izulu liyabona, ngicela ukumemezela ngithi uJehova uyabona, njengoba nemukela umuntu kaNkulunkulu. Haya, sengizothandaza. Seduze uthi usezothandaza uBishop. Mtshelo seduze kwakho uthi usezothandaza uBishop. Hayi kungekudala uyathandaza. Ngivumeleke namhlanje ngikhulume kuwena. Izolo besithi ngokwanda kobubi iminyaka iyancipha. Kodwa namhlanje ngicela ungivumele ukuthi ngithi sicela ukuhamba nawe. Ngivumele namhlanje ukuthi ngithi sicela ukuhamba nawe. Abangizwanga abantu, ngicela ungivumele namhlanje ngithi sicela ukuhamba nawe, ungasasali.
ungasasali isihe ositshengise sona sokuthi amathavele egcwele yonke into ichithiwe kodwa wena wasamukela your valued hospitality. Sicela ukuhamba nawe, sicela ukuhamba nawe namhlanje, ngizosho njalo, sicela ukuhamba nawe. Ungasali, ungasala ubafethu iBhayibheli sengiyaqeda nje, sengiqeda intshumayelo namhlanje. Sicela ukuhamba nawe, ngizomemezela ukuthi wena indlela ositshengise ngayo uthando, indlela osamukele ngayo namhlanje olesihlanu, fanele ngabe ushaya ama-get down laphana uphethe utshwala bonke ophathwayo emhlabeni, kodwa wadecide ukuba lapha. Hey, siyayibona inhliziyo yakho, sicela ukuhamba nawe, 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 sicela ukuhamba nawe. Ngiyazi ukuthi awunjengoba ulapha nje kunezinto oyishiye emuva ekhaya, kodwa kwakhona into ekuphushayo. Yaye waphushwa yini? Udonswe yinto ethile yakuletha lapha etendeni. Sicela ukuhamba nawe, ungasasali, ungasasali. Sicela ukuhamba nawe, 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 sicela ukuhamba nawe. Ngiyazazi mina izinto ezikubambile, sicela ukuhamba nawe. Ngiyazi ukuthi awukho lapha ngoba konke kuhamba kahle, kodwa khona into esiyibone kuwena, inhliziyo nayo towards us, inhliziyo nayo, indlela osamukele ngayo. Sicela ukuhamba nawe, sicela ukuhamba nawe, sicela ukuhamba nawe, sicela ukuhamba nawe. Namhlanje mpostoli sizomemezela ukuthi indlela hopapho, indlela osamukele ngayo ehopapho, indlela osamukele ngayo, sibonile indlela osamukele ngayo, kodwa namhlanje ake sikutshele, njengoba silapha ehlane, asikho ehlane ngoba singenayo uNkulunkulu. Saphuma eGibhithe kunezwe sethenjiswe lona, iKhanani. Thina-ke namhlanje sithi asisaye eKhanani, indlela yethu ibheke ezulwini. Sicela ukuhamba nawe, sicela ukuhamba nawe, sicela ukuhamba nawe. Wegogo, wemkhulu, webaba, wemama, wensizwa, wentombi, sicela ukuhamba nawe, sicela ukuhamba nawe, sicela ukuhamba nawe. Ungasasali, sicela ukuhamba nawe. Siyazi thina kade uzama izinto zikwahlula, wazama enyangeni nezinyanga zakukhahlela. Siyazi ukuthi kade wahluleka. Mina ngizalwe esithenjini, baba benabafazi abahlanu, umama engowesibili, ngaba yi-firstborn yomfana kubaba, ingane ezingako. Kodwa ngicela ukutshela ukuthi esithenjini kunobuthakathi. Kwathi uma ngazalwa kanti umama kafunakali, kwakhona izinto ezinzima ezenzakalayo. Ngazanywa kuthiwa kuyazanywa kodwa kwangazameka, ngathathwa kuthiwa kwenziwa izinto akwangenzeka. Awungankinywa uDokoloshe nje mina, uDokoloshe wangikinya njalo. Makusebusuku angithathe ayongibeka ngasemnyango, umnyango angishiye ngaphumi nami, kodwa njalo wangikhipha enkutsheni ayongibeka ngasemnyango. uDokoloshe ngangubona mawususa ngimemeze, bangangizwa abaseduze, ungibamba uDokoloshe uyongishiya ngasemnyango. Bathatha ugogo wafaka usawoti uMantshangase onamagenqele lapha entanyeni. uDokoloshe ebusuku wangaba nendaba ukuthi ngilele phakathi nendawo lapha ekhaya. uDokoloshe wendlula amagenqele kasawoti, wangibamba, wangikinya, wangishiya ngasemnyango. Bangifaka intambo, benza yonke into kamthandazi. Bathi mabengifaka uDokoloshe akakabi nandaba, angazi noma wajikela kuzo. Wangibamba, wangikinya, wangishiya emnyango. Oh, somebody shout amen. Sicela ukuhamba nawe, sicela ukuhamba nawe,
sicela ukuhamba nawe, sicela ukuhamba nawe. Safunda thina esikoleni impostoli sasibizwa kwi-assembly kuthiwa ufirst year ulayini kanjalo uphele. Mawusalile kulayini uye phambili, ubizwe uye phambili, ubizwe uye phambili. Bawusala kulayini waka first year kusho ukuthi ufeyilile. Kuthiwa siyandlula kwasaphi u-second year lo. Kuthiwa kubizwe mawusala. Nami nganginebhadi ngenxa kaTokoloshe nangenxa yokuzaleka. Ngangithi lapho sengithi kuphelile vele ukumenyezela abaphasile bese kuvalwa ngami ibhuku. Kube yimina okuvalwa ngami. Njalo hayi ngafeyila kanye kwa-second year. Kodwa kwathi sebezamile kwasebenza omunye uHante ekhaya owayikhonza kwaLuhanyana kunendayela. Wangizama ngendayela. Ngicabanga ukuthi uTokoloshe uzongiyeka. Indayela angizama ngayo ngimncane yahluleka nawo. uTokoloshe wandlula indayela wangibamba wangishiya emnyango. Kodwa ngiyakhumbula mhla ngihlangana noJesu kushunyayelwa kuthiwa ubusha bomuntu buyabuyela njengokhosi. Kwakushumayela umfundisi ubiyela wasevangelicali lapha noPhongolo wathi mayeshumayela wathi ukhosi uma seludala liyathatha lingasakwazi ukundiza. Uthi liyahamba liye emadwaleni ey'ntabeni lifike khona likhipha amaphika amadala. Lithi maselwakhiphile amadala kusala isikhumba bese lishaya emlomo liwushaya edwaleni. Bese kuthi makuphuma ilanga livuke ekuseni ikhosi lubheke ulanga lithi Jehova buyisela ubusha bami, Jehova buyisela ubusha bami. Angazi ngabona kanjani kodwa ngabona sengiphambili. Ngangikade impostoli ngiqonywe ngayizolo esikoleni. Qala ukuqonywa empilweni yami. Angiqonywe ngayizolo nje. Qala nje ukuqonywa. Abangizwa abantu. Lokho ehlela nawe ibhadi ngelinye ilanga. Kodwa ngehlelwa ilehlela mina. Ngoba kumina linenhlahla phakathi. Ngiqala ukuqonywa esikoleni. Nqa. Sabeka ipoint ke lentokazi yakaNkosi. Ukuthi sohlangana lapha eLosberg eNgoje. Sabeka ngasindiswe eNgoje eLosberg phakathi koPhongolo neFriday. Ngase kubekwa ke ey'tendeni esikoleni sasiphethwe laphana umama uZulu umama Nxumalo. Sathi uma kwakuyimvusela esesikoleni phakathi kwakusezansi ipoint isikole siphakathi nezitende ipoint lile ezansi ngame epointing hayi isikhathi kuthiwa sohlangana ngaso nalentokazi sashaya ayikho. Kwandlula 30 minutes ayifikile. Kwandlula i-hour ayifikile. Ngase ngithawe endlini bengithe ngizohamba ngobuyela endlini abo 7 kuya ko 8. Athi ayikulungile ngoba sengishaye ekuthiwa yini isikhala. Yebo khona lokho sengishaye isikhala. Ngase ke cha sengithi hayi ke kulungile ake ngiround nje lokushini la ey'tendeni kanti ngizozwa isound ikhala. Ngase ngithi ake ngingene ngichithe isikhathi ngizwe ukuthi benzani kanti ngizawubanjwa into yasezulwini. Yathi mayingibamba into yasezulwini ngakusasa esikoleni ngangiyokwala lo siso ngishayise ongithethisile ngangiyokwala ke yena ngangiyomala. Somebody shout amen. Thina ke impostoli sasindiswa sibhibhidla sinjalo kodwa siyaphambili. Sivutha singabaselwe umuntu. Lapho khona kulo nyaka ngase ngishumayele assembly. Ngesaba ukubuka abantu mangishumayela kubabuka emehlweni. Nginamahloni. Ngatadisha irecipe yokuthi mawushumayela abantu ngababuki emehlweni. Babukela iphongweni ugijime nabo la iphongweni. Ungababuka emehlweni ngoba uzoba nenkinga. Ubabukela iphongweni uhambe nabo laba iphongweni. Hayi ngama ngaleyo recipe kwi-assembly ngashumayela strong ngabe ngibabuka la iphongweni.
ngaze ngagcina ngakwazi ukubabuka emehlweni. Awu somebody shout amen. Ngashumayela strong kwi assembly ngishumayela ngibhibhidla. Ngibhibhidla. Awungizwa njalo. Ngibhibhidla kodwa nginganendaba singaphoxeki futhi. Ngizawushumayela nje. Sasingaphoxeki. Ngangabheda ivesi. Wanje wokuqala ngimhla kuthiwa nginikezwe umthandazo kuthiwa angishumayele emthandazweni kungolesibili. Kwathiwa ngishumayela ngatadisha angithanga ngakazi neBhayibheli limi kanjani uGenesis ungakephi. Ngase ngenze njalo ngalifunda ivesi. Ngalifunda ngase ngenza kanje bazo understand abantu abadala. Ngase ngenza kanje. Ubona ukuthi ngenze njani? Ngase ngiyavala iBhayibheli lami. Kuthe makushaya isikhathi sokuthi kayisizo sicela kubrother Menzi kuzawuza phambili ezoshumayela. Ngase ngisukuma nami ngahlabelela ingoma. Ngathi mangihlabelela that is the reason I sing and I shout. Ngiqala kuGenesis. Manje inkinga wawuthi mawuvula mawenze nje sheshe qheke ngakhona. Angani noma ngangipresse kakhulu yini. I don't know ukuthi ngangenze njani kodwa khona engangikwenzile. Ngabathe ngaqala kuGenesis. Ingoma yayinde. Ngayophuma kuyisambulo. Ngaphinde futhi ngaqala kuGenesis. Ngayophuma kuyisambulo. Baze bagcina babuza belithini ivesi. Hayi ngase ngisho ngathi inhliziyo yomuntu imbi. Ubani ongayazi na. Base bethi hayi sicela ukuvulela bangiphuca lona iBhayibheli lokho ngeliphenyile bangivulela ngashumayela ke bazalwane okokuqala ukushumayela kwami. Okwesibili ngathi kusetendeni kwaku 97 kusetendeni zisha kwathiwa awushumayela ngashumayela ngathi bazalwane sinefu nofakazi ngathi nangu bani umbuzeni nje uyangazi uphutha umbuzeni mina ngiyawengazi ukuthi ngikholwa ngabakhomba itende lonke uamen wawumningi kakhulu abantu bema ngenyawo kanti abazalwane banjalo ngisho ubheda bavele bavuma uamen kakhulu. Somebody shout amen. Bavuma uamen kakhulu. Bawuvuma uamen ngibakhomba hayi kodwa ke zazi ngadlali. Sebewuvumile uamen sathi siphuma phandle bathi wazi wabheda. Ngathi awunanginike nangiyeke hour lonke ngiphethe. Bathi ayikho lento akade uyisho akushiwo thina kuthiwa iflow fakazi kushiwo abantu abasenduleleyo. Hayi thina sikhompetente lonke. Ngangaphoxeka. Tshelo sethu wakho uthi angaphoxeka ngibishop. Ngihlangana noJesu ngalelo langa. Ngishaya iCrep ngayizolo. Ngahlangana noJesu uTokolosha kade ngikinya. Angimbikanga. Angibatshelanga ukuthi athi inkinyo uTokolosha. Sicela ukuhamba nawe. Kodwa ngaphakamisa isandla. Kwaba ilanga lakhona ngagcina khona ukuphinya uTokolosha. Kwaba ilanga lakhona ngagcina khona ukuphuma ekugcineni kuthiwa ngenzi kahle ezifundweni. Kodwa mina ngase ngine-class lami ngifundisa abanye imaths abangayi-understand. Ngithi how to derive. Aw somebody shout amen. Abayazi ama-derivatives la. Aw somebody shout amen. Somebody shout amen. Kwakuyimina owayesefundisa namabami kodwa ngakasindiswa. Kunezinto ezazingibambile ezazilehlula sicela ukuhamba nawe siyamazi uNkulunkulu omkhonzayo ukuthi wehlulekile azange azakusiza wehaphopho sicela ukuhamba nawe. Ngiyothandaza namhlanje nanti iphutha elenziwa uhaphopho iphutha mpostola lenza ukuthi waphendula ku30 wathi hayi wo angiyilapha angihambi iphutha elingenziwa umuntu la itendeni ukuthi masithi sicela ukuhamba nawe izwa ke nansi into ku verse 29 sicela ukuhamba nawe siye kulelizwe esalethenjiswa uNkulunkulu ngoba hleze lo Musa anawo akwenzele nawe ngenxa ukuthi uhamba nathi. Kade izinto ayikwehlula kodwa sicela ukuhamba nawe ngoba masike sahamba nawe uzodliba usiso nathi ezikithi ngendlela osamukele ngayo. Lento
esathenjiswa yona nawe ungayifumana namhlanje. Anginendaba ukuthi uqhamuka apha, anginendaba ukuthi uvelaphi, kodwa sicela uhamba nawe. Namhlanje sithi akekho umuntu ofuneka aphumela itendeni engazange wathatha isinqumo sokuthi ngihamba nani. Ngihamba nani. Ngihamba nani. Yabona masikhuluma ngama benefit okuhamba na okuhamba noJesu. Nanga ama benefit. Safika singenagama. Kodwa wasenza saba negama. Uthi umshumayeli sazi. Uthi umshumayeli hlakaniphi. Kungcono igama elihle kunamafutha amahle. Ngoba amafutha amahle ungaba namafutha amahle abizayo kodwa awalishintsha igama. Lingcono igama elihle kunamafutha amahle. Ngoba lamafutha amahle amaperfume engikhuluma ngayo izolo ka 3000 ungawagcoba kodwa wayishintsha igama lakho. Kungenzeka ukuthi ugcoba amafutha abizayo mabethi nje uyisetendeni uyisifebe uzoba isifebe namafutha ka 3000 namaperfume ka 3000. Ngisho ungahamba nemonto ebizayo, asixabene nemonto ebizayo. Asidalelwa ngihlupheka futhi. Sadalelwa ukubusa emhlabeni. Sengathi ungamtshela sethu uzathi makhana noma ungahamba noma ngani. Kodwa kungcono igama elihle kunamafutha amahle. Ngisho ngathiwa mawuqhamuka ushayela izandla kuthuna ama hips. Lawo ma hips asazoba yiplan. Lezo zinqa icaravana oyidonsa isazoba ingathi indlovu yasithela. Lezo zitha kade kuthunyathelwa ngabantwana awusazobheda. If ever uhamba ngedumo lwasemhlabeni sicela ukuhamba nawe ungasananti iphutha ubuyele emuva kanjani ngoba emuva lo nkulunkulu ombone kithi awumbonanga emuva. Abekho abantu mthino sethu lo nkulunkulu ombone la etendeni akekho emuva. Ngisacela uthi waphopa ngisacela mina ukwenze njani? Uthi cha ngihambi nami. Uthi ngisabuyela emuva ezihlotsheni zami. Ubuyela kanjani ezihlotsheni? La khona izinto zisafana naqala. La khona uphatha iBhayibheli uye enkonzweni. Nomuntu wakini ongayihambi inkonzo oyisidakwa niyafana. Kusho ukuthi khona inkinga yabantu ohamba nabo. Umuntu ongaye esontweni ufana nawe noHabashika uRibashanta. Ukhuluma ngelimi kodwa indawo nabantu ohamba nabo abamphethe uNkulunkulu weyimangaliso okwazi ukukhipha umuntu eGibhithe amfake eKenani. Kodwa mpostola ngazi baphi la ekhaya. Ngoba enye into ebambezela abantu ukuhlala ezweni lakini kanti change ayikho. Elinye iphutha lalenziwa ngabantu nabasalenza manje ukwamukela abantu bakaNkulunkulu bese beyabadedela behambe bengahambi nawo. Kodwa mabengafana noElisha othi mayihlangana noEliya wathi ungifice ngibophela. Kodwa namhlanje ngibona uNkulunkulu wakho. Wayesethi sengiyaphula amajoka. Ngiyaphula ngiyahlahlela nenkabi. Akade ngiyibophela. Sengilandela uNkulunkulu wakho. Sengicela uhamba nawe. Ngicela uhamba nawe ngoba nakade ngihleli khona bekade ngihleli kodwa isichange ingekho. Sicela uhamba nawe. John chapter 5 yichibi laseBethesda. Kwakhona impheme emhlanu. Lapho kwakuneyigulo khona ezayigcwele khona. Abantu babezama njalo ungena echibini manizanyazanyiswa. Kuthi ongena eqala bese yaphuluka. Kodwa kwathi ngelinye ilanga lo okuthiwa segule for 38 years. Ethi uyazama kube khona abameqelayo. Kwadabula amazulu. Kwasuka uNkulunkulu oba uSathane ngazama ukuvimba. Uzama ungena echibini. Kodwa ngeke azama ukuvimba umuntu othunywa uNkulunkulu esesimeni sakho. Akekho umuntu ongizwile ngizawuphinda futhi. USathane ngazama ukuvimba wena uzama ukuya empilisweni yakho. Kodwa ngeke amvimba uJesu edabula amazulu esesimeni sakho.
ababangizwanga ke ngiphinde futhi mfundisi abathakathi bengazama ukuvimba impumelelo yakho kodwa ngeke abathakathi bavimba uJesu eshiya amazulu edabula eza kuleso simo sakhe esivalile akavimbeki akekho amvimbe echibini laseBethesda babe bavimba abantu ukuthi ngene lokho sehlale for 38 years kodwa mhla edabula amazulu mhla uJesu echibini laseBethesda akekho amvimba ngiyaphinda futhi abakini bengazama ukuvimba ukuthi wena ushade uphumelele ngemithi yabo kodwa ke ngixoxele namhlanje angeke bamvimba uJesu esehle edabule esa kuleso simo sakho uyoshada behamba inyanga bafaka izinto enyangeni zeimpahla zakho kodwa ushade ngoba sekudabula uNkulunkulu sicela uhamba nawe sicela uhamba nawe sicela uhamba nawe kade uzama ujulukile wena kade ugwedle empilweni ijulukile wena kade uzama izinto azenzeki kade uzama uhamba ulayina kubantu engibabiza ngamagama uphethe iphakuphaku zamanzi kade uzama impilo kade uzama ugodlola mthuthu ubhizi ulayina la ulayina khona uyofuna impiliso sithi yekela leyo nto leyo sicela uhamba nawe ngoba leyo nto ayikusizanga wathi umpongo baba umpongo sodokotela umpongo se nakho nje lokhu uthi uthathula mthuthu sukele nje uthathula mthuthu uthi uyokwenza indoda ukuthi ithande wena uthi awusathathi neqhude uthathula mthuthu uthi uyosebenza indoda uthi ingakho noma usubuya khona ivele yozele athi yozele ebhasini fanele yehle stopini ikhohlwe ngoba uyifaka kulamthuthu mina ngabishop yamtheleze nayo nje ingqondo iphilosophy ufuneka isebenze lokho thinking capacity ukuthi ubone ukuthi umuntu ungathi udlala ngawo ukuthi usukeleke wena usuka la ubhekele la uyozama khona bese undlula lapha emarket angaze inkukhu ithengwa usukela inkukhu nje ihle uyithenga uthi uyolungisa izinto zakho awuyazi nale nkukhu ukuthi iqhamukapi lapha kwaMthandazi yazi benze njani bafike bethi ibeke kwenye ibranch yethu yayakhelene nakaMthandazi kwakuthi siyafika ngelinye sifica amakhanda esayithini sikhubeke sibe hlaza cwe esayithini yesonto kusho ukuthi bathi mase beqhuma amakhanda bayaphosa sacela athi ayilendlu ngiyidayisa ngiyasuka kuyona ngoba ngeke ngimsuse lo baba lo asuka mina somebody shout amen apostoli lo baba lo swashona kodwa lapha ya apostoli kwakufika inkukhu zayigcwele igceko lamthuthu kwangkwaka sengiyabuza ke ngithatha isikhathi sami njengoba enye into bokuyicabanga nje kwesisikhathi senza izinto singayicabanganga kodwa sicela ukuhamba nawe namhlanje uthi ke ngaleso sikhathi sengibuza labafana abakhona umfana wakhona wayidlala wabawayijwayelene nabanye insizwe isonto esontweni sengambuza ukuthi lezi inkukhu iqhamukapi uthi hayi yilezi ezisuke kungabantu abazocela ukusetshenzwa kanjani njani la kaMthandazi ngithi mina hawu kanti ayibulawa uthi cha kunqunywa ucicano wenkukhu bese igazi lifakwe emanzini bese kuthiwa geza ususa amabhadi ngase ngithi geza ususa amabhadi ngola mthuthu ase ngithi mina lola mthuthu uthengephi uthenge la uthenge khona sothandaza khona manje uthenge la uthenge khona lola mthuthu wayeseza nawo weza nawo la kaMthandazi mayifika la kaMthandazi bafike bawunqamula ucicane kwaphuma igazi ubani unamabhadi mina nola mthuthu cha ngicela ukubuza etendeni ubani onamabhadi mina nola mthuthu yimo engizela ngenhloso ukuthi nginamabhadi ula mthuthu bawusukela uyihlalele Nkosi yami emarket awunabhadi awunalutho ula mthuthu okay yini kungakhishwa igazi lami lifakwe kula mthuthu ukuze ngibone ukuthi igazi ibhadi liphumile la ngena kula mthuthu yini kususula mthuthu kuthelwa igazi emanzini bese kuthiwa mina ngigeza
kusho ukuthi ngamanye amazwi bathi ngithatha i-identity kalamthuthu mina. Ngibe isala mthuthwana ngoba lokhu waqala ukuyihamba lezi indlela usuze uyahlanya ngiyakubona mina usula mthuthu kwawena. Uyabona ngisho ukuqhamuka vele kuthiwa khona omunye uvele uqhamuka nje kade ubuya izolo ngapha kuthiwa khona omunye ukuyuphi kuthiwa ngapha uphinde ujika. Uyabona ukuthi wasetshenzwa ngegazi likalamthuthu. Ngithi mina bese yenziwa njani mase uthi ayinqunywa ibisidedelwe ihamba. Ngithi mina hawu bese niyenza njani uthi uyabona njengoba nje sekulesi sikhathi nje sekufuneke ngisheshise ngiyoqhutha zona izinkukhu lapha ba seziningi kakhulu manje mayisecikeni kufuneka ngiqhuthe ziye efridge kwakhona umunye baba wayihlala lapha naphezulu elokhuzaneni entabeni ehlala kumatshotshomba lapha phezulu babe mbiza bethi ndlula uthatha ishebo andlula thathe inkukhu ezimbalwa ahambe nazo lo baba lo kusho ukuthi ngamanye amazwi wena unenkinga eyiningabi uthi usuka kini ukhipha imali uyothengela omunye umuzi ishebo wena ungenasi ishebo. Cela umtshelo sethu uzothi uyabona ukuthi uyokondla omunye umuzi ayibulawa ngani wayengabulawa wayidedelwe ihamba bazongishaya asendlule lapha somebody shout amen. Mthilo sethu ukuthi sicela ukuhamba nawe yonke le nto ayikusebenzelanga sicela ukuhamba nawe namhlanje sivumele sambe nawe ngoba kukhona esathenjiswa khona nawe uzobenefita kulokho esathenjiswa khona. Awu bafethu abekho abantu abekho sicela ukuhamba nawe awumpostoli ngicela ukuhamba nawe wena kade uzama ukuye kutshwala biyeke kanga asicela ukuhamba nawe ngoba kade uyizamela ngamandla akho nathi ngesithe nawe uyeke manje ngoba ufakwe diphini amakhizana alokhehla nje ngendlela kodwa idipha sengenile kuwena inkomo ingene diphini namakhizana inqwaba kodwa mayisihamba amakhizana lokho eqathaka kusho ukuthi idipha lingenile sicela ukuhamba nawe ngoba uzogcina ufana nathi sicela ukuhamba nawe. Boston namhlanje ngizoba akavala imvuselo kodwa lena nje ngithi ngicela ukuhamba sicela ukuhamba nabo hana maya kasha angazi ungafunda sithandaze Revelation noma siqale ku Exodus chapter 6 verse number 7 and 8 Exodus chapter 6 verse 7 and 8 sicela ukuhamba nawe. Ngiyakunithatha nibe yisizwe sami mina ngibe nguNkulunkulu wenu niyokwazi ukuthi nginguJehova uNkulunkulu wenu onikhiphe emithwaleni yaseGibhithe. Yebo. Ngiyakuningenisa ezweni engaphakamisa isandla sami ngalo ukulinika uAbrahama noIsaka noJakobe ngiyakunipha lona libe yifa nginguJehova. Mawuhamba nathi namhlanje nasi isethembiso yizwe lathenjiswa uAbraham lathenjiswa uIsaka noJakobe loba ngelakho nawe masamba nawe namhlanje. He paid a debt. He did it all. I own the debt I could not pay it. For Jesus paid the debt that I could never pay. He paid the debt. He did it all. I own the debt I could not pay it. For Jesus paid the debt that I could never pay. He paid the debt. He did it all. I own the debt that I could not pay. For Jesus paid the debt that I could never pay.
Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Kuthiwa apostoli uHobab wathi uma ethi akhanjwe naye wathi angeke ngisaya kuyela kwabakithi. Kodwa mawufunda umlando kuthiwa watholakala naye sekulizwe lesethembiso. Okusho ukuthi washintsha endleleni. Wathi mayithi ubuyela kwabakubo kodwa washintsha. Wathi hayi lento engayibona kubo angikwazi ukulahlekelana nayo. He paid the debt. Wakhokha isikweletu. That did it all. Engangeke ngikwazi ukusikhokha. Namhlanje sizothi khona indoda eCalvary. Khona wafaya eCalvary. Khona walengayo 3,000 years ago. Walengela ukuthi bonke abampofu bangasabi impofu, abahluphekayo bengasahlupheki, abagulayo bengasaguli, ababoshiwe baqaqeke, isishosha siphakame, abangaboni babone. He paid the debt. Wakhokha isikweletu. Sicela uhamba nawe. Sicela uhamba nawe. Sicela uhamba nawe. Sicela uhamba nawe. Ngoba apostoli masesihamba naye uzozwakala esethi, and now I sing a brand new song, amazing grace, for Jesus paid the debt that I could never pay. Khona inkulo zotfumana mawuke wahamba nathi awubusahlabelela ingoma endala, uhlabelela ingoma entsha. Uthi I once was blind but now I see, I was lost but now I am found. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Abafethu sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Wemsingasi, weRichards Bay, webantu bakambonaphi, sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ungakushiyi. Uma singakushiya uyosala kwahlulekeni. Uma singakushiya ibopho zakho siyabuyela sikubophe. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Suthukiwe endaweni kwathiwa wena yikho into enhle ngavela kuwe. Akukho kuhle ongashintsha ngawe, kodwa sicela ukuhamba nawe. Bathena kuloya muzo wayo ayikho into enhle ngavela lapha. Uyayivula indlela nakahlonga sibi, uyadala izinto engekho sibe khona. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Ungasali, sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. He paid a debt. Wakhokha isikweletu. Khona walenga eCalvary sime ngenyawo. Khona walenga eCalvary. Walengela ukuba kushintshe history yakini ningasaphumi. Walengela ukuthi kushintshe history yakini. Walengela ukuba kushintshe igama lakhe endaweni. Walengela ukuba kushintshe nendawo yakini ngawe. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Ngasaseli. Sicela ukuhamba nawe. Kulabo uNkulunkulu akade ukhothama kubo. Namhlanje sizothi sicela ukuhamba. Nansi impostoli into engicela ukuthandaza ngayo. Lo ndoda yayikade igule for 38 years echibini laseBethesda. Wafika uJesu wathi thabatha uhlaka lwakho uhamba. Yathi kanje ngingena kuqala echibini wathi hayi ichibi ladalwa yini. Ngiyumnikazi wechibi. Sekufike mina manje.
owadala ichibi. Wathi hayi akubononi ichibi lodwa kodwa kumele linyakaze. Wathi nenkelo senyakazisa ichibi yadalwa yimi ngeyami ingeyami. Thabatha uhlaka lwakho uhamba. Thabatha uhlaka lwakho uhamba. Kwakuyisabatha la khona ngathwalwa lutho. Yathabatha yaphakama. Into akade imthwele kwawuyoyithwele. Sicela ukuhamba nawe ngoba into akade ikuthwele izawujika kube wena oyithwalayo. Sicela ukuhamba nawe. Nansi into engimakaza ngipostoli mawufunda le next chapter. Iyaphi indoda ephakanyiswa ohlakeni. Yangavele yangaya ekhaya kodwa yavele yaya ethempelini. Bahlangana naye ithwele uhlaka kuyisabatha ibheke ethempelini. NoJesu oyiphulukisile ayimazi. Kwahlangana naye abantu bathi wendoda uthwala kanjani uhlaka kuyisabatha. Yathi ongiphilisile ofike kimi uyena othe ngithabatha uhlaka bese ngiyahamba. Kwathiwa yisabatha wathi kodwa ongiphilisile uthe ngithabathe uhlaka bese ngihamba. Ake ngiqhubeke wendoda yisabatha uthabatheleni uhlaka uthweleleni. Wathi isabatha kade laba khona kodwa lizange langiphilisa. For 38 years ngihlele echibini. Isabatha mangaka amasabatha adlulile kodwa likhona elilodwa elake langizwela. Kufika indoda yathi ngithabathe ngathabatha ngosuku olulodwa. Cela ukuhamba nawe. Cela ukuhamba nawe. Ungasali sicela ukuhamba nawe. Kuthiwa umpostoli uyafika ethempelini. Wathi mayifika waphakamisa izandla wadumisa. Wathi awulo ngiphilisile 38 years ngilapha. Wayesethi kanti ungubani wena? Waphakamisa izandla njengonjibza. Wathi umoya wami uyakudumisa wena omkhulu simakethe kanti uhlele eduze kaJesu omphilisile umphilise echibini laseBethesda wamshiya khona lona kangaya ekhaya kodwa wavela waye ethempelini. Bayithi uyahlala uyadumisa kanti usehlele eduze kaJesu. Wathi uJesu awusukhona usulapha. Wathi ngilapha. Wathi uyamazi nophilisile. Wathi angimazi. Wayesethi mayithe mbheka wathi engathi nguwe nje. Wayesethi hlala ungasasuki la. Yahlala yakashathaya enabasaya. Sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe. Nophilisile akakulahle echibini kodwa ukulinde ethempelini ngoba kudangerous uphiliswe bese uyabuyela ekhaya kanti yena ukulinde ethempelini. Kudangerous ukuphakamisa isandla la itendeni bese itende manhla kuthiwa liyavalwa livalwe nawe kanti ulindwe ethempelini. Lo mangaliso wenzeke kuwena sicela ukuhamba nawe. Sicela ukuhamba nawe kwijeni yonke loyithathileyo. Sicela ukuhamba nawe ungasabuyele emuva. Emuva kuyafiwa. Emuva kuyafiwa. Emuva kuyafiwa. Emuva kuyafiwa. Emuva kuyafiwa. Emuva kuyafiwa. Emuva kuyafiwa kodwa phambili kuyaphilwa. Sicela ukuhamba nawe. Akasivala amehlo ebusuku etendeni. Mhlanje makhona othakaze ngimamukela uJesu. Sicela ukuhamba nawe.